Hey ngathi nga-happy ngimncane yezwa. Hey, ngijatshuliswa ile moto engihamba ngayo i-Toyota Yaris. Kodwa akuyona i-Yaris ejwayelekile le, i-GR Yaris. Ngokuthi ngixoxele yona ngokwey'nombolo. Isisindo sayo su-1300 kg. Isisindo sithe ukuba kukhulu kancane leso kunale eyayifika okokuqala la eMzansi ngo-2021. Phela le gearbox wakuyi-6 speed manual kanti manje sebefake 8 speed automatic ingakho ithe ukuthi xaxa kancane. Enye into ethe ukuthi xaxa kancane amandla engine. Engine isafana kusayi 1.6 litre turbo ka-petrol eyi-3 cylinder. Amandla kodwa wase-198 kilowatts, ase-210 kilowatts ne-torque ewu-400 newton meters. Amandla lawa asenza ukuthi u-0 to 100 kilometers per hour ushaye ngo-5.2 seconds kanti ijubane elikhulu ligcina ku-230 kilometers per hour. And ngasho ukuthi baqinisile ka-Toyota indlela evele inyuse ngayo ijubane uma uke wanyathela i-accelerator. Angikhathalele ukuthi ngabe uhamba ngayiphi i-drive mode, eco, normal noma sport kuyafana. Uma uke wanyathela nje ijubane liyanyuka. Kodwa-ke into engichaza ngayo ukuthi iyabambelela emakhoneni and sithanda ukuba nesisinjwana esimnandi, so uma ujika uyayizwa futhi ukuthi iya lapho ikhomba khona. So kusizwa nawe ukuthi futhi idonsa ngawo wonke amasondo. Uma uyifake ku-GR normal amandla amaningi wafaka emasondweni angaphambili, kodwa uma wayifaka ku-track amandla amaningi wafaka emasondweni angemuva. Lapho-ke ifuna ube umuntu oyazi into oyenzayo ngoba hayi ungayithola uphoseke esikhotheni, kodwa yona hayi iyabambelela ngempela emakhoneni. Njengemoto-ke yansuku zonke bazamile ka-Toyota ukuthi ukwazi ukuhamba ngayo nsuku zonke, kungabi nje imoto ozoyikhipha ngempelasonto noma uyise kwi-track yoncintisana nabanye. Lokho bakwenze ngokuthi bafake adaptive cruise control, so uyisethela ijubane mase ihambela ngalo inciphise uma khona imoto ephambi kwakho. Into-ke ebaluleke kakhulu engicabanga ukuthi bayifakile i-blind spot monitor ngoba i-blind spot yala hayi isithekile ngempela okwazi ukuqalaza wena. So kuyasiza ukuthi ey'bukweni kukhanye ilambu uma kukhona imoto ela eceleni kwakho. Enye into futhi engiyiqaphelile njengemoto yansuku zonke ukuthi ithanda ukuzwela kakhulu emabhampini, and wena njengomshayeli uhlalela phansi, so ngathi ukuzwela eduze kakhulu konke okwenzekalayo la emgaqweni. And okunye futhi ithanda ukuba nomsinjwana womoya ngoba phela iy'cabha lezi ayinawo ama-frame, so umsindo womoya uthanda ukungena kakhulu la ngaphakathi. Lo mncanyana i-Toyota GR Yaris muhle, iyabukeka ngaphandle. Omunye umngani wami wentombazane shuthi ngiyi-male best yakhe ubeyibiza ngo-cutie. Ngaphambili nama-LED daytime running lights nama-LED headlights amahle. I-grill bayenze kabusha ukuze izokwazi ukungenisa umoya ukupholisa kahle endlini. Nobhampa ngezansi uyasiza kakhulu kwi-downforce ukuze izonamathela emgaqweni. Uma ujika ngasohlangothini uyabona ukuthi hayi ngathi isakhuphe kancane. Uma uyibuka la ngemumva iqumba ama-hips ngathi yenziwe i-BBL. Ngisho noma ushayela ulunguza esibukweni sokubuka ngemumva ama-hips lawa ayavela. Amasondo angama-low profile anama-rim awu-18 inch avela ama-brake calipers abomvu aqosha u-GR. Ngingaze ngikhohlwa hayi ama-brake ayabamba impela njengoba kuyimoto ejubane nje. Okhakhayini bayifake i-carbon fiber ukuze izokwazi ukuthi inciphise isisindo. Ngemumva nakhona ama-lights angama-LED ney'nqawo ey'nkulu. Buka nje ukuthi ipakishe kanjani ngoba sisakhona-ke la ngemumva. Iboot uma uyivula ayikho nkulu kodwa uyakwazi ukulalisa iy'hlalo uma kunezinto ofuna ukuyipakisha. Uma uvula futhi isicabha ama-window awanawo ama-frame, so ibukeka kahle nje. Uma ungena ngaphakathi ngaphambili umshayeli nomgibeli bahlala kuma-sport seat akubamba kamnandi unganyakazi uma usushaya amakhona ngejubane. Ngamumva kuhlala abantu ababili kodwa abangekho bade ngoba isikhala asikho sikhulu kakhulu, so amadola ampintsheka. Buka nje mina uma ngihleli esihlalweni somshayeli ukuthi isikhala ngemuva siba sincane kanjani. Ngaphambili i-touchscreen infotainment system bayenze yabheka ngakumshayeli, uxhuma kuyona ifoni ngephu CarPlay, Android Auto, ikuvezele ingaphandle uma upaka, udlala khona nomculo nokunye. Phinde ibe ne-digital instrument cluster ukwazi ukuyishintsha ukuthi yini ofuna ukuyibona khona. Ibingitshela nje mina ukuthi i-petrol ibidla amalitha awu-10.3 liters ngo-100 kilometers. Ngethangi ngihambe ngaphezulu kancane kuka-400 kilometers ngaphambi kokuthi wonke upetrol uphele. Konke okunye-ke okudingayo njengama-drive modes, amabhathini la bakubeke kwabasobala. Uyabona no-gearbox-ke njengoba isiyi-8 speed automatic.
I-Toyota GR Yaris 8-speed automatic i-Rally ibiza 971,300 rands egaraji. Iphuma neme-service plan yamasevisi awu-9 noma u-90,000 kilometers, iphinde ibe newaranti eminyaka ewu-3 noma u-100,000 kilometers. Eyi, angazi ngempela ukuthi incintisana nani, kodwa ngale mali ungakwazi ukuthola iy'moto ey'nkudlwana njenge-VW Golf 8.5 GTI esifika iphelele. Ungabheka-ke mhlawumbe no-Audi S3, kodwa eyi, ayimnandi yona.